Uyabona nje nezintatheli nje maze singathola ukuthi owashayiswa imoto ezayiphelezela isilo kunamhlanje ukhala ngobulungu saziyothuka lezo ntatheli zazi-interview because phela zazikhona ifika kunesibhedlela. Siyanibingelela emakhaya, sinibingelela namhlanje kuLesibili mhla ka-30 July 2024. Nibingelela uMduduzo Mkhwanazi sivela kwinhlangano Ithuleleni Organization. Namhlanje besiye ngapha endlini zemsakazo okhosini njengenjwayelo senza khona uhlelo ezweni sakhile. Siye masifika nje kuseni safica nansi insizwe isilinde ngaphandle lapha. Kodwa ke bathe mase bengichazela unogada ukuthi hayi engathi lensizwa ngake ngakhuluma naye ngase ngimathenda kuba fine ngempela imemory yakhumbula ukuthi hayi sake sakhuluma naye. Kodwa ke uzochaza ukuthi uze ngani nokuthi ufuna simsize ngani. Insizwa kithi siyakubiyela njalo. Ngiyaphila singezwa nini? Siyaphila. Insizwa bani igama? Ngisibusiso wakunene eFryhead. eFryhead? Yeah. Usiphi isigodi? Ebaqulusi. Ngaphansi kwephi inkosi? Umthetho. Onyamboza? Yeah. Yebo baba sake sakhuluma nawe. Yebo. Sakhuluma. Yebo. Namhlanje ubusuzongebhela nje ukuthi ungithole. Yebo kusho ukuthi ngaphuza uqhamuka baba cishe walokhu ngibize ngonyaka ophelile mhla ngiboqhamuka kuwe. Yebo. Ngenxa yamasente ungasebenzi ke waze kwaluleka isikhathi ke sengithe mangiza ngapha ngasesontweni sengithi cha sase ngubhanqa ke bese ngithethukela ukuvela ngapha wena sengidlula lapha kuwena ukuthi hayi ngeke ngize nalo leli file othangibuza nalo. Yebo ukhala ngani baba? Ngalimala la engozini yemonto ngo2005 ngishayiswa izimoto zesile zayihamba isilo eyodwa phakathi kwazo kulezi zihlaza lehlaza eprivate enelamphezulu yabisigegemuka nje ke sishiya uline wayo yeza ngakuline ongakimi sisekhonini yaqhama nje indiza wangabikho ngisho ukuthi ngicabanga ukwenza nje kwaba unyazo manje inyamba uyayiwa truck angihamba ngayo ke salimala nalomfana wayengiphelekezela wayindawo yangajwayela semahlabathini salimala kushuthi ke okay mana ke baba because silambe nathi silande kahle. Yeah. Imbubo okhuluma ngayo baba uMdlokombane? Yebo imbubo lendala kwa umnyaka ngo2005. Imoto zakhe iconvoy. Iconvoy. Yebo. Uzohlangana nayo wena? Ngizohlangana nayo le convoy lena kusho ukuthi ke ngazomwadlula lotho embili ngose ngidlula nayo le esilo kwiKZ1 yayibhala KZ1 inombolo plate yakho. Yes. Yebo thema idlula nje yona seqhamuka lena siqhama sihamba ngapha maqondana nami. Yama bodyguard. Yebo amaphoyisa akade yes akade silo. Yeah. Okay. Wena udriver yiphi imoto? Ngidriver mina ngangisebenza kwaAfrimed. Ngidriver le moto Intandane Ready Mix. Le lasho udaka. Ulayishile vele udaka? Ngibiko lidibha le okhulu. Okay. Yesi nihlangana naphi ebhendini le moto? Ebhendini khona indawo lapha nabathi mawudlula nje emadaka. Usuzobamba imqansa enyukele emayewana. Yeah. Khona ibhendeli lapho. Right lelo bhendi lelo nje mazothi mawuqeda ulibhenda bese ubheka phezulu makhosi sasemayiwana. Sashayisana lapho. Iphuma ebhendini le moto? Yebo kwakuyibhendi yebo. Okay ungaqhubeka ke mntu. Kusho ukuthi ke yawa ke truck ke ikushaya bese yangishaya yona futhi kwaphuma isolo le truck ngapha ngakimi. Yasiyawa ke truck yahuhuluza nathi phansi ke nayo yacisha yavutha le amaphoyisa abayasishuqa. Kusho ukuthi ke cha basiphuthimise esibhedlela ke ngoba mina ngangilibele la endlini nala emlenzeni kanzima impela. Kodwa lo wayelapha na emaphoyiseni washona udriver. Driver washona on the spot. Wawazi ukwehla we? Ngazama ukuya khona isikhathi mayibuya ingqondo kimi ngahuduleka mangathi ngiyafika kule moto angibanga samkhulumisa ngathi ngiyothetha umthetho ukuthi basibulalela. Yeah. Angathoda ngathi vele uyashona ngayithulela ngabuye emotweni waqhama amaphoyisa nje ke laba bahambe nawe sebecela ilokuzana isicisha mlilo. Basicela kubani isicisha mlilo? Bacela kimi la etruckini. Abasiphethe isicisha mlilo bona? Babe ngasiphethe okwana amazabuza unganini nisibopha zonke insuku nisibophela isicisha mlilo nina futhi anisasiphethe. Cha ngabanikeza ke. Usikhiphe etruckini? Sikhiphe etruckini. Bona ama bodyguard imoto futhi zamaphoyisa lezi? Yebo baba. Ifa extinguisher ayikho? Hayi ngekho. Basithatha ke bawucima le moto esifuna ukuvutha.
noma ke phela singeke sisibabeke iphutha amaphutha vele lawo enzakala thina abantu abamnyama because emotweni nje asisithenga isicishamlilo sibi khona emotweni yabona wasethe nje uhulumeni ngempela ubheka umthetho ukuthi abheka ama first extinguisher nqabe ngathola amathikithi but kubona ke kuwest because basuke behamba nomuntu omkhulu singazi nemotweni yakhe kumuntu omkhulu sisuke sikhona njena ukuthi uma ngathiwa kwenzeka noma yini bayocima ngani njengoba kwasekwenzakalile nje yebo ngaqhubeka yebo usho ukuthi ke saze sihamba ke sisiye esibhedlela enkonjeni ke nokuba ke nginesenhlungu njalo kodwa ngilalanga ke kahle ngoba phela intatheli zaziningi ke lokuze ngibuze njalo kwaze yaciswa kahle impela kodwa ke inhlungu zingiphethe zona ekseni kodwa hayi wathathi hayi ngiyakwazi ukuma base bengidischarge ke the masiphume ekseni azakuthiwa ke owesibili futhi wayebuye le muntu naye washona futhi babe u2 phakathi babe u3 angazanga lo wesithathu wagcina kanjani kodwa nje engathola isiqiniseko sawo lo driver ngibona vele shona lapha kwami lo munye angazokuthiwa hayi akasavuka ngasabuye kuphona esibhedlela nawo ushonile vele imoto zesilo ziyaqhubeka iconvoy yami usho ukuthi sathathwa i-ambulance ke thina bese busy la kwisini yes la maphoyisa ahamba nesilo amanye amaphoyisa amanyama lamanye imoto zesilo ziyaqhubeka yebo lezi zaziphambili lesilo zaqhubeka lamanye futhi ahlepha kwi-convoy azama ukunceda laba oza kwabo laba sasilimele kunye nabo yebo kusho ukuthi ke bangidischarge ngakusasa ke bangifaka lento le yalentanyeni le ngoba kuyintamo nomlenze wakushayeka kanzima ngase ke ngiyobhalisa ke lapha ummeli uDlodlo kwakunommeli okuthiwa uDlodlo lapha eFryhead ilokuzana iRoad Accident Fund kuthe insukwini mangisahambela ukuthi ukuhamba kanjani ngathola kasekho uDlodlo abantu sebizwe ePitoli uhulumeni mangibuza ifayela lami lapha eoffice lakhe kwathiwa isethathwa ngomunye ummeli lo ummeli lowo wayesebenzela indaba mnyambo yena ngwakandaba ungindaba yena hayi ngasase ngiqhubeka naye ehambeni kwesikhathi ke efuna ke yonke imininingwane nje o first medical aid ngimnikeza zonke lawo maphepha lawo azofuna ne case number ngayilanda le mahlabathi ngamnikeza qhuba kwesikhathi wazafika ke abaka Road Accident Fund ke bafika khona ekhaya le impela ekhaya kithi emakhaya nabazongibuza imibuzo ke bangi-interview ngaphendula ke yaba ke emva kwalokho ummeli egcineni uhamba wesikhathi watshela ummeli da isicelo sami asaphumelela akwangithusa ke lokho ukuthi kwenziwa yini ngafonela Road Accident Fund emva kwalokho ucingo labanjwa umlungu wathi manje angisho imininingwane yami ngofo computer sathi ake ngifike la e-office lapho nebhadi lami ngangasebenzi ngenamali kangikwazanga ukwenza lokho ngagcina ngasafika ngaka ukuhamba kwesikhathi ke mase ngithi ngiyaphenya lapha office la ngisamfice lo mmeli ngazi kwathiwa usebe nenkinga kanjani mangibuza ifayela lami wathi seMaritzburg hayi ngixhumana naseMaritzburg lokuxhumana abasebedayi ke sengiyolithola eThekwini ngaya ke lapha balithumela khona ifayela lami ngalilanda ke kwalapha kuseduzana nakwa Road Accident Fund deba ngithatha lapha limukela khona ngona Road Accident Fund mangibuza nawo isicelo sami senze kanjani na nabo ke basho into yasho umeli bathi hayi isicelo sakho ukwazi kwaphela isikhathi singafakiwe okwangixakayo ukuthi ke sasingafakwe kanjani ngoba phela ukhola umuntu wabo ka Road Accident Fund owasuka ukubona wazongi-interview le emakhaya wayesuswa yini isicelo sami sibe singangenile ilokho wangididayo ke ngoba nalo ifayela bangilibuka futhi la amaphepha efuna ummeli awekho kuleli fayela i-case number lapha lekhona nje iphepha lamaphoyisa le-blank kodwa line signature yami kodwa li-blank alinalutho kuleli fayela amaphoyisa ngithatha senze statement asenze ngoba phela akwazi ukungasenzi imoto yamaphoyisa lebe involved kwi-accident futhi not just any car imoto i-convoy yesilo abaqaphi besilo so vele nje benza ingozi kanje amaphoyisa aseduze azobizwa epolice station azobhala istatement kuyathusa ukuthi sekuba khona ke iphepha othola ukuthi line signature yakho kodwa ke alibhalwe lutho li-blank nje
esilibuya naleli fayela. Iyajabhisa ke into enjalo ngapha manje indlela ochaza ngayo ingozi leyenzeka hayi kuyona mhlawumbe ukuthi inhloso ukuthi umuntu wakhipha imoto emgwaqeni ingozi uma kwenzeka ingozi kuyafuneka vele phela ukuthi umthetho uthathe yayo indawo yabo especially ukuze ukwazi ukuthi department ikunxephezele makuthi ikunxephezele because imoto yamaphoyisa le nawo lo Taxation Fund ukuthi ubanike osengathemba manje na yonke evidence ekhona efayileni lakho yabo ukukhombisa ukuthi nyamanje phela ukuthi basebenza ubugebengu mase kuzokwazi ukuthi kube khona information edukiswa kuwena nokuthi ithi ifile lakho likummeli bese kuthiwa ke futhi sekuphela isikhathi bakhambisa kodokotela abameli bakho cha akaze bengihambise kudokotela shoba bevele le case yakhe bengaqhubeki nayo ngeke ngazi impela ngoba ke ngenani ngangeze ngiyele mina nje ke mangizwe inhlungu zinkulu kakhulu ngiyele mina kodwa ke nalabo lonhlungu yangisebenza kubona nabo bengangiphethe kahle ngoba babengangiphathisa komuntu olimeleyo ngoba babengikhomoza impela emsebenzini ingakwazi ngathi ngcono ngiyeka kwamanje bangiqedela nabo bafuna umsebenzi nawe then ayi ngagcina ngiyekile kade hayi ngiyangikhona phela inhlungu izinkulu kakhulu uyakhula la intanye nje naye kwakunzima kakhulu ngoba lokho ababhlungu lokho nje namanje into yami mangibhekane nayo ngathi ayibangaba straight impela lagcinisisela ithe ithambe lapha nje ngabe kwenzakalani ngoba wesikhathi inkulumo yami ngithi ngiyakhuluma ilahleke ngicine ngazi ukuthi ngizibeka kanjani isikhathi esinje nokucommunicate nabantu nje lo owunayo itruck yena limalangani wayelimele naye kodwa cha saphuma kanye naye ngakusasa naye wayelimele akasenzanga isicelo sakhe Raffian angeke ngazi ngoba yena ngithi mina ngangiwase Friday nengwangale emahlabathini angazi wasebenza njani ngoba ngize ngiya ngale emahlabathini nje ngithi umakhenikho omkhulu waka Afrimet wangale emahlabathini umakhenikho omkhulu wangabe Vryheid kune truck yabe efileko abazoyikhapha bayikhona lapha eFriday base bethatha le driver mina beqhubeka ngayo le mase iphila le sengihambisa yona ke mina le ngizobuya neya sefika lami ngiyangicela ukuthi isiphi zakho nodwa ukuthi silekelela sizohamba ntambama lokubalekelela ke ngoba layisho lokuqala ngabuya lesibili lokugcina ke lapho sengibe ngithola ingozi ke lo uhamba nami kuyongikhombisa la kudipa khona le okhukho lo ngithelisi angazi yena wenza kanjani kubaqaphi besilo ngiyacabanga ukuthi kuye kube nomuntu osuke baphethe ngoba phela ngeke bayiphathe bonke kodwa ke nangomuntu obuya ahambe ke nesilo lesesikhona njengamanje ubaba indlu lamithi ngiyacabanga Mzulu wezwethi noma ke phela ongabikho kumdlokombani yabo ngiyacabanga ukuthi bakhona abantu okuyibona basuke bekhomanda ngifuna ukucheck ukuthi akufikanga even naye ezokubheka esibhedlela bakhona abafikayo ekseni bazothi bathunywe isilo okay baze bathi bafuna ukwazi isilo sicela ukwazi ukwenzakaleni ngempela cha ngabalana lesana ke yonke lento angilokhu iphendula nje intatheli ubusuku bonke angilokhu iphendula azi noma ama-TV nama-radio nobazalokhu ishintshana nje abangatshela into yokuthi cha angazi leya muntu yabibi nani noma ibisiphaphazile noma kunemonto yini bekuconvoy bezama ukuyikhetha yini kanti usezoyikhetha ngalesi sikhathi kusekhonini nami ngiyeza yaqhamukelana nami kwakuphela kanjalo kwaphela kanjalo yo isitolo sekhona sagcina nje kanjalo ngoba ngeza khona kuthiwa aba-Afrimet bagcine beyile ecaleni kodwa angangasekho mina vele sengivele sengiyekile emsebenzini noma ngazi yena wahlabele ngibabe vele phekwa engqondweni bengihlohlolozela ukuthi ngiyekele mina yini ukuthi kuqambe kokhuluma icala engasekho angazi phela gcine wena umuntu olimele ngoba ngeke bayahamba icala kodwa ungekho na driver because wena phela ufakazi ukuthi kwenzakaleni ngicabanga ukuthi ne-insurance ye-truck le kwakufuneka mhlawumbe ifike kuwena impela ngoba akhona ama-forms babengigcwalisisa wona lapha yana kodwa kushiwa nge-truck ngoba ngathi valokho i-truck yakuthiwa ngathi yakhandwa yona yes ngoba lo mmeli lona futhi ke ngangikhulumile nabo indaba ye-Workmen's Compensation Fund konke lokho nje kwavele kwathuleka nje so lokho kwalimala nje azange ukuthi unxephezele ngalutho unxephezele nje ngalutho impela yabo lento yama-bodyguard kwesinye isikhathi ixaka yabo
khona lawa nje akade osekela mongameli nawo aqeqe inkantolo njengamanje ngokungaziphathi kahle kuwona because nje bechajiwe ayengayiphathanga kahle abeka abantu esandla but ke le yakhe iyathusa yabo ngoba lento ema-blue light babe badrava bafethu ngenye indlela lapha emgwaqeni yabo bafuna ukuba bakhulu ngisho isidingo singekho emgwaqeni because phela emgwaqeni siyalingana umgwaqo usebenzisa sonke umgwaqo yabo but singeke phela simbeke icala lo mhlawumbe oyithaba mhlawumbe ngenzeka ukuthi abanje ubuthongo nje ukuthi kusebhendini nje ngoba ngeke overtake ebhendini ngisho ukuthi ufaka ama-blue light ngoba kwi-convoy vele base befika khona ingabikho imoto engena phakathi kwaba ne-convoy naba overtake haya abaphambili abalidi convoy bayakwazi ukubheka ngoba kufanele nestimela lento yabo ukuthi ukuze mas overtake kufanele overtake sonke ukuze sizokwazi ukuthi lo muntu esingene ngaphambi kwawo sonke kungabikho ozongena phakathi nendawo futhi nawe mangabe ukuthi uyithola usuphakathi kwabo kungewena ngenhloso okwenze lokho kufanele ba-understand ukuthi akulona icala lakho lela ngithi yabo awuli futhi nawe semgwaqeni nabo bazokwazi ukuthi bakhaphe but ukuthi kusika ebhendini liswe mhlawumbe sithi mhlawumbe bephethe ubuthongo mhlawumbe angeke ngazi impela kodwa ke phela abantu babizwa ngendlela engafani yebo kuthiwa nje mhlawumbe lento yayenzeka estation mhlawumbe nami khona ngizokwenza noma nginciphise noma ngime eceleni manje njena nje kwaba nje fast ekhonini nje mangithi khona nawo walahla ngenze njani makunjani hayi kwakuduma izulu futhi ngokukhulu ukusheshsha kwangathi awukhola nawe uyibonisa iphambi kwakhe imoto kanje akuzange bengoshizwi akubangizange bengoshizwi nje ngani manje ngihlala hey lapha sanje ngiyacabanga ukuthi hawu yayisishayisile vele bangashaya lokana ngashapha ukhakha le truck lapha phezulu hayi noma kandize noma kodwa yayiza ukuthi intamo kabuhlungu kabi ukuthi yacishe yabhoqa intamo nje phela fanele ibingena ngaphansi vela ngithi iyiphakamisa i-truck ecabanga ubuya ithweleke la ngemuva cha kube yayithwele sasaba imizi mithi ngani lokho phela manje isindo na usimende lo sasaba imizi mithi yona kanda yiniqede inidonsa inibheke sezantsi ngiyacabanga ukuthi nakubafethu kabalalele mhlambe nabo abazoyibuka le video yakho isifundo lesemgwaqweni ngithi umgwaqo ufuneka sihloniphe ngenza ukuthi isipiti siyabulala but ke lezi imoto zeyikhulu phela ziyagijima ngeke kuyifica ihamba ngo6 mehamba mhlambe ngoba suku kuphoqa kuye gravel hlale ziyagijima lezi imoto ziyandiza ukuthi noma kuthiwa ushayiswe izona vele ngeke uzosinde but ke kulokhu nje esikhuluma ngakho lokho kwe-head on collision mhlambe nje sifundo samahala uyubone ngisho uhamba noma ku-freeway uthola ukuthi uhamba vele ku-fast lane u-right but uzohlangana nawe nemoto eku-fast lane edlulayo but ukhona slow lane ngi-advise mina kubantu even uma nami ngingadrive ngihlekele ukuthi impethu ihamba ku-slow lane because lokho kuzonza ukuthi ngisho imoto ngani iphaphalaza ikwazi ukunika allowance ukuthi ukwazi ukuthi uyivike because manje nihamba nobabili nje ku-fast lane nobabili ku-fast lane kanje sikhona ispace ngapha ukuthi ungangale lokho mebanje ubuthongo lo 8 split of a second unyazi kuduma izulu yabo bese uza kuthiwa imoto ezitholane phezulu kwavutha umlilo izime njengalezo akuphela amaqhinga because phela mina mangi-right angikwazi nemhlangana nawe kuningi ngiphatha nayo ifoni nawo ubuthongo nokuthi imoto vele kuphunyuke nje yabo okunye abathe ngakunake ngicabanga mhlawumbe ukuthi nawo ungwenya ngeke ngemcetha hayi akeke mhlawumbe akhuluma ngento enjengalezi because okunye okungaseva impilo but kuwena bafu nobusho yayingekho into ongavika ngayo yabona into masuyibonisa kanje phambi kwakho awu2 second mningi kwade nyapho awukwazanga ngisho ukubiza inkosi yakho ithandaza ungayibiza nje isilokuza isigudluzela phansi i-truck ihudluleka phansi ukuthi hawu so ngizozwa ngakho mase ngifile ngasamemezeki ngabona imali lokumemeza labo nto cha ngisaphila umemeza uthini Hlezo ngimeza yena uShembe phela inkosi enkulu yasekuphakameni namaye ngibonga yona nje ukuthi wasinda sizwana nawe inkosi yakithi sizwana nawe thazwa kithi ubuhlungu manje ke imethe khona ke njengamanje ile ethanda nami ukuthi ingifrustrate ukuthi should already vele odicelwa phansi kule case yakho lokuthi ingakwazi ukuthi uyiphesiwe yabo ngoba ilokho ukuthi ufike uthatha ummeli kanje useshintshiwe siya komunye ummeli naye futhi akasekho but ke if iclaim ilapsele ezandleni zikammeli ngoba ilapsile le claim yakho lelo phutha elikammeli so i-advise yami nokuwe njengamanje ngizokuthatha ngifike ngikushiye ema-office aka-LPC laphana
uhambe uyofaka icala against ummeli okuyena owenza ukuthi le claim yakhe iziphelelwe isikhathi. Because njoba nje ingozi yakho kuyayibandakanyeka imoto zesilo akuyona ingozi efihlakele le ingozi yaziwa nje ukuthi kwakufika leni intatheli lezo interview ngicabanga ukuthi konke lokho kukhona on record yabo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ummeli angayeka icase yakho ukuthi ingayitholi justice because wawungabophi la wawuclaim road accident fund of which kufanele ukuthi bakukhokhele akuyona imali yomuntu le imali abakhokhi bentela le akuphumi ngisho ephaketheni la laba ababekulimaze ngemoto noma mhlambe kwiconvoy yonke ke le iyayizophuma road accident fund ukuthi ke manje ifile lakho ukuthi lingakwazi ukuthi lisetshenzwe ngendlela lokho nje unecala eligcwele nje uzokwazi ukuthi ulifake ka LPC likwazi ukuthi abize lo mmeli wakhe ayophendla ka LPC lapha nathi soku-assist ukuguide into enzoke ezodingakala lapha ilokho nje engaka-advise ngakho ningakusiza ngakho kuphela ukuthi ngidirect sihambe ngikhombisa ama-officer ka LPC. Ungathokoza kakhulu. Imininingwane yakho ummeli usanayo? Ammeli ikhona ngoba nincwadi apha ebhala lapha ezinye. Nathi nje iphepha lakhe. Okay. Hayi ke liphelele hayi liphelele mntaka baba information edingala ngoba leya form yakhona izodinga into enjengalezo idinga ama-details akho ama-details kammeli nokuthi kwakomuphi unyawo womthathe ngawo izinto enjengalezi simple nje nathi sokulekelela ukuyigcwalisa usubmit yona therefore i-justice uzokwazi ukuyithola awukwazi ukunganxephezeleki phela yabo ngoba i-LPC uma ukuthi iyamthola ukuthi uba necala abameli bakho ibona uzothi uyabakukhokhela yabo ngoba mina la ngihleli nje khona ngisibona isidingo sokuthi kwangaze ku-temporary nefile yakho kufihlwane ngaphela ingozi yenzakalile nomuntu obeshayela imoto ushonile nothi ukuthi mhlawumbe ukhona ke mhlawumbe emsebenzini mhlawumbe uzoya kwi-DC ukuthi ube ne-negligence in driving akekho ngithi ushonile yini pho ifile yakho manje li-destroy asazanga ngazi impela oba yabona yena abanginika khona nebathi lona file lami ikho lokho yilona file phelele ifile lakho la ilo leli okungixakayo lamaphepha angawahambisa ngisale ngwa-photocopy awasekho lapha phakathi angithi konke lokho nje yabo njengalabo first medical report nje napa ama-photocopy lana ofuna bebakhona lapha njengefile kodwa abekho lapha namanje nama-photocopy ayisele ngakimi onke lana engasala ngwagcinile uyabona nje ney'ntatheli nje maze ngathola ukuthi owashayiswa iy'moto ezayiphelezela isilo kunamhlanje ukhala ngobulungu saziyothuka lezo ntatheli zazi-interview because phela zazikhona ifike kunesibhedlela sekungaba kubi because ubufakazi bukhona ukuthi zafika zaku-interview ukuthi ngempela ingozi yaba khona yenzeka. Sometimes sesibuye sidlale nje ngempilo zabantu because impilo yomuntu phela yabo bona laba babethimparisha le file yakho bayasebenza bona nzirathi nezabo iy'ngane banemali bayahola bayadla but njengoba nihleli ekhaya yebo ngihleli ekhaya no ngiyabonga mntakababa ngiyabonga nje isikhathi sakho nokuthi sigcine kwesositholile. Bawu cha nami ngiyathokoza kakhulu ukuthi ngigcine ngidibene nawe sengizoba nalo ithemba ukuthi mhlawumbe neke sekuzoba nendlela yaphambili kule nkinga yami yokuyangihlupha iminyakanyaka. Labafana ngiyabatshela laba ngiyapaka lapho cause nesengithi nayi into zephethe isikhwama lapho mhlawumbe ehle ebhasini nje isiwa kokudla kuzothi uzofuna uthuleleni ithi ukuthi hayi mhlawumbe uyiphumulele lapha. Cha kuloko ngifika izolo. Ufika phi izolo? Khona lapha ekhosini. Hayi bo wala lapha. Athi ngisuke izolo ngisuke emhlanganweni. Ebuhleni? Yebo. Ngase ngithi cha ngisala sengikubona bese ngaba ngathola ithuba lokuthi ngize ngapha. Mangifika lapha na ngahlala benizobuza ukuthi i-office lakho lingakuphi. Yebo. Bewuzobuza lokho hey bashonele nalena abasebenginezinombolo yakho. Yebo. Hayi kange yabe yangena wena wabona ukuthi ubusy vele uyayosho ukuthi hayi kwezi sikhathi ayibambe ifoni ukuthi uhlala ubusy kakhulu. Yebo. Hayi ngase ngithi cha ukuthi ngihamba ngiyibonile lensizwa ingcono ke hayi ngolala ngimile lapha ne-station eDurban station. Awu shembe. Ngalala ngimile ngoba sengivuka la khona ke ekseni. Udle into baba. Akwamanje bengakadli lutho phela reserve lezo zonke indawo ekseni lapha. Ikhona idima lokuthenga ukudla. Kukhonyana khona kufanele ngiqhathanise ukuthi ngazi kunqamwe nokukhini yokufika ekhaya. Inhloko uyayidla? Ngiyayidla inhloko. Awungakuthenga le inhloko? Ngangithenga bonga kakhulu. Vele ugibele eDurban station.
Akizwa. Ugibela eTurban Station Durban Station. noma khona usafuna ukwenza kunye la eThekwini Ala akukho kunye. akukho kunye Ya, futhi ngiqala la LPC bese ngikuthengela isithebe senhloko lapha nolemonade nophuthu lapho kuhambe udle sisemakhaya usebenza hayi inhloko ezijwayele phela ngathi makuhlatshwa yena siphila ngawo lapha esibayeni. yebo hayi no ngizokuthengela baba ngizokuthengela ikhona mina nginankinga ngizokuthengela ngoba ngifuna uhambe udlile ngaxoxa nje ukuthi kube bengazi ukuthi bengithole kahle ngizozama mhlawumbe ukuthi lokho ebengikwenza izolo mhlawumbe bengingaza ngapha eThekwini ukuthi ish ngiyazi usuke emhlanganweni kunabe usekhaya manje nesibusiso sakho yebo impela ukuthi niyolala umile kodwa Durban Station phela khona kula Durban Station lapha hayi ukuzula ngakuthola ukuzula kwenzani lokho manje ebusuku ngothola for beziboda hayi cha mangigade nje lokushukula ngisiphethe makusondela kuso ayisengofela kuso hey asibonge lethu ngoshemba ukwazile ukuthi phephe amen lama phara mangaka la eThekwini ngaphela kuyabanjwa inkonzo eThekwini uNkulunkulu omkhulu yebo yabe lo ngithandaza njalo nje enhliziyo hayi mangiphephile kwasekuseni ngadibana nomkhwanazi hayi ngiyothokoza kanti uNkulunkulu uzolenza icebo cha sengijabule kakhulu ngigcine ngubonile hayi no ngiyabonga mntababa nami ngithe nje before ngiphuthumele eNanda ngoba siyohlangana lapha eNanda nenkosi amaqadi kulo mndeni athi senze idaba lapha wathi ngithe ngikubambe nje nginike isikhathi ngibe nawe ngiwenzele uhlelo lakho siqede ukuze uhambe nawe ekhaya lesitwazi khona ukwenzakalele ngicela nje siphuthumeke njengamanje khona eLPC South Africa siyabonga neluza kudaba likaMfihlo ubuhlungu washayiswa imoto eyihamba nesilo ubulungisa kabuthile ukuze namhlanje kunalokho ifile lakhe liyatemperishwa sekuze kwa expire bathi ke ukulapsa ngokwa Rotex Fund iclaim yakhe ka Rotex Fund so the only way somsiza ngayo ukuthi mfake LPC alonche formal complaint against iAthene lekuyona imenzele iclaim yakhe siyabonga nisale kahle emakhaya